ngicela ngibathise izalukwazi zakoMkhize okhambule sonke sayihlangene ezize ngokuhle nje sicela ngibathise wonke amakhehla namadoda wonke lapho amadoda angaphatha ekhaya hayi siyabona basilale uzombathisa izalukwazi ongogo hey wena uzobona uzobona imbewu yakho bathisa amakhehla amen esesenza umsebenzi ongaka Sunday weekend. Next one. Sule. Benga moya Mgidi menze konke. Phatha ngisho lokusula umjolo eMgidi. Ugeze washe. Ngeze namabhodi kaZesi bathi eMgidi. Nengubo zakho iwashi. Vele uvuke ogeza manje. Aphinda nengubo Avela ngento eshaweni. Ati ngifuna ungena eshaweni ngabantu bami. Uthi masugezile. Amen. Uthi akona nginyame. Ishutheni guys, ishuthani apho amafoni. Abahle amafoni awani. Uphethe isibhaxu nayo. Angazi noma bakishutha kanjani. Sebekushutile. Bakikize kodwa mama. Awam vamos ubonga ngala vamos ubonga jozi vamos ubonga velo sumuki Hey, daí que casa sumuki essa desculpa Fala bastante. o mama Aba foi bastante. Ei. Oh, singani madam. Oh, sazula matha. Zombona sesi. Thina ngibona. Thina ngibona. Ayobonga kahle. Hayibo. Mkhombiseni.
Awuyenza into yami baba uqinisile mkhulu kodwa Jehova ukhumbula ngalezi zikhathi zakho. Kodwa mkhulu. Nikhumbule into yakho hawu. Wamuhle ole. Sibonga ole. Wamuhle ma. Hawu. Awamuhle. Akaze umkhulu. Yize mkhulu. Umkhulu. Habe. Leli khaya Ndamkhulu. Ufuna isibonelo sakhe. uhlala thize kwesithando sakhe. Ono. Mkhulu ukhipha inkeshi. Yini lento phezulu? Sikufake incwazi. Wala. Yezwani. Uvela ikhehla sesitayile. Uvela iphathulela seko. Ayikhehla la. Sekuzoba nje. Kubenje mawutandaza. Sekuzoba nje. Kubenje masitandaza. Oh masitandaza. Oh masitandaza. Emakhosini. Ngisazokuhlala kakhulu ozokhulumela nathi kabi isikhathele babutho. Balelo lami bane basebenza kusasa. Ngizocela ukuphakamisa nje ngoba bakhumali. Wona bakhumali nomakoti wakho. Ngikwenzile shuthi kuyabulala ukwenziwayo ngaphansi kwekhaya. Nani bomndeni wonke abamsupportive ano umama kubona uMoses noma uyini ngiyabongile konke mina ngibe ngitshela ukuthi ngintende ngizibisele ngoba sebehamba ngoba nami i-treatment engibanizo la i-treatment efana kwezinye indaba i-treatment engahleli ekhaya ayiphelile indlela yakhe nje ngibona eseqhubeka nje kahle kumele sikwenze izolo kodwa ngizenzela ngendlela yakhe yonke into izenzela ngendlela yayo usazoqhubeka kusazophuma kakhulu imali socela isiqhubeni imsupport ngimsupporta ngayo uqhubeke phambili ngoba nje bethiwa sakazenzeli yena phela ukwenzela umsamo wasekhaya lakhe nasekhaya la ishadile khona na wonke umuntu wasekhaya kahle kahle uma kamnganami uayanda lo uma kamnganami so ngithi mina shuthi izinto ziyazenzela nogcine sizihlala kuhlala ngize ngazi ba washo ukuthi kumele ngazi naqala ayanda ngize ngazi nobaba wakhe lapha siyabonga ukuthi sibekezele noma siyenze ngendlela ethe ukuhluka namhlanje nami bengasizonza kanje izothi zika ngendlela yami ngiyabonga ngiyathanda ukuthi Fai ngabe ngalilo ngisaphumelele. Sesiphatha amajani. Menuya setungala menuya selia sogala. Menuya setungala menuya selia sogala. Menuya setungala menuya selia sogala. Menuya setungala menuya sogala.
bekezela kwakho kube ubeke umuntu uzothi hayi ngihlangana lezinto ezoqeda imali yabantu kodwa ngoba inkehlaniso uNkulunkulu yena kuhlukanisa umuntu emhlabeni nanamanje ukuthi vele imisebenzi inkulu kangaka ukuthi unkosikazi akwazi ukungena enkingeni thina sothi inkinga ukuthi unephuma imali kodwa ngelinda uzoshayisa futhi sibonile ngoba kumtest yokuqala nje uzobe phasi ku-100%. Yazi ke kwabili esibelethweni ngasabona uthi bantu uzawuletha bifake yamkhizi iwavele wayishaya ngajabula ziyagcwala imali ezizehla ngey'dlala ngiyabonga kakhulu kwande umsebenzi wababeka njalo nibasaphothi abantwana bami ingabashinga futhi abasebenzisana ozakho abasebenzisana nomkhizi bathi abantu ngisho ngathi sekuyiphoyema ngithi nizengangena ngithi ngangena umuntu nizengangena ngisho nayimini uqobo ngangena nibambisane ngoba okunye akakwazi omunye uyakwazi okunye ngiyazi ukuthi iphula nemimoya kodwa nibambisane njalo nizikhulisane ukuze namathunga enu anihlangane njalo aqhubeke njalo nomsebenzi anibizele kuwo nibambisane njalo nilekelelane ngoba isikhathi sinje sokuthi nisibekele ukuthi izolazana senze ngale nge-exchange sikwenzeke ngayo basebenza namhlanje izinto zihleleka ngenza izinto ezidlozi hleka eziyimfihlakalo kuba nalithi imfihlakalweni ngifuna kwandisha kube kuhle konke sibambisane futhi sesumndeni owodwa kuphila Siyabonga mama. Sibonga. Engathi baba akasezokwazi ukuhamba useqedele eshuma kuhamba nokushoba kuyikhona ngoba sengiyajabula nami ukuthi kanti ngathola unkosikazi onje Ukwazi ukuzikhulumela mfethu. uyikakhulukazi ngisayibheka Uyabona. esidlala amaqanda amaningi amachwana amaningi bese siyawafukamela futhi wonke lawo machwana. Yebo. Izona-ke lezi ngane zami-ke manje oba ngibona sengithola iy'thelo ey'njenje inhlanhla mna le ngizama ukuthi ngisho enginayo la ekhaya Inhlanhla ngempela futhi. inhlanhla lelo nginesibusiso isibusiso lesi enginaso la ekhaya kodwa ngishoda ngo-20 rand ngithola ingekho Ngeke kule nqobe engaka ushote ku-20 rand. 20 rand. Ngeke kule nqobe engaka uzoyithola mkhulu. 20 rand. Section you 40 rand yona ngithi. Mhlawumbe kuzebuse Amen. ake sizophuma umntu wawongulazi Afike bakamntungwa sibonga kakhulu ngendlela ekwenzeke ngayo bona ke asikujwayele siya kodwa ke umntwana
ngibone ngendlela angene ngayo bengaphilile impilo bengekho kahle ehamba udokotela ayibona ngalodokotela abamsiza uze nathi wangena la mase ngena la ayi siyambona impilo uphilile manje ukhuluphele ngendlela esijabula ngayo siqhubeke njalo nempatho lekhaya sifike kusekhaya nathi sisenathi sasekhaya nathi mangabe idlozi isikhetha manje sesiyokontractwa sikubona impatho namnandi lekhaya kube sekhaya sibonga kakhulu kabakamntungwa-ke etikwane azojikizile hayi sesicela ukuvala asisho ukuthi abantu abahambe cha sesiqedile kahle kahle nakusasa ninikeza kusola ngoba nizodla inyama abazokwazi ukuza mina ngifuna mara manje zomndeni la uyibamba ekhaya oqala wemakhosi lambe manje abazoba thina bangayenza ukuthi ngidle ngilambile ngempela nami kodwa leso sasa ke nakhona ke nyama iyadliwa ayikhethi njengoba yeah